Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. If you're here, please subscribe before the end of the video. For returning, thank you for love and support. I appreciate you. Kunini ke ngihleba le ndaba uMseleku noMangwabe. Siyakhumbula ukuthi lapha ku season 5 throughout season 5 bekungathi nje kunokudonsisana okukhona phakathi kaMseleku noMangwabe naye emile nje ekutheni uma unayo ichoice baba uMseleku yenza okufanele. Wathi ubaba Mseleku indoda eyisembu akulula ukuthi abe ne-choice futhi indoda ayibi ne-choice. Emva kwalokho ke kube nama-rumours, kwaba nezitori eziningi zithi uMangwabe uphekhile impela usendleleni uyahamba. Even if ungasearcha la ku-YouTube uzobona ukuthi bangaki abantu abenze lawo mavidiyo besho nje le chorus eyodwa ukuthi uMangwabe uphekhile kune-divorce, abanye beze bethi amaphepha wasayinile. Kwaba khona ishow eqale ku-SABC 1 igumbi lamakhosikazi la khona amakhosikazi kaMseleku abekhuluma noma akhuluma ngezinto ezahlukahlukene, ukusiza abantu nokunye. Ba-complain abantu bathi le show ayihambi kahle. Abanye-ke bebenganayo indaba ukuthi ishow ayihambi kahle, bebebona nje ukuthi hawu uMangwabe akekho. Kungenzeka yini ukuthi izinsolo lezi ziyiqiniso? Hhayi-ke nami ngiwenzile lawo mavidiyo phela, angazenzi ngcono. Ngiwenzile amavidiyo nami ngoba bengilandela sona leso story ukuthi uMangwabe impela uphekhile, usendleleni. Season 5 simbonile nje engayibekile phansi, ewumuntu nje vele ongasenandaba. Ngabuya-ke ngazotshela iy'thando zami lezi ezithanda Uthando Nes'thembu nabalandeli ifamily yakaMseleku ukuthi kahle kahle i-reality show le yomndeni wakaMseleku kwenziwa ezinye izinto ukuze thina sihlele sibuke ishow. Yabona nje ukuthi kuno-number 5 esingamazi ukuthi u-number 5 uhleliphi, ukhona kwaze kwakhokha no-5,000 kufuneka u-number 5 osisi bezimisele. Kodwa phela hhayi bo, abanye abantu bayayifuna indlela elula. Ngoba mina into engiyibonayo nje ngingakaqhubeki nala, into engiyibonayo ngalabo sisi abalokhu bethi isithembu sihle noma ubaba uMseleku bayamthanda, yileza iy'moto lezi ezathengwa kanye kanye. Kwathiwa nawe nansi eyakho, nawe nansi eyakho, vulana amehlo, nazi iy'moto. Base bethi kosisi bethu manje, hey isithembu sihle, ukuba imali ayikho benza ukuthi isithembu sihle. Siyawubona umqondo wenu. Emva kwalokho-ke ubaba uMseleku ufonelwe elinye lamaphepha bembuza ukuthi uyakubona yini lokhu ukuthi uMangwabe kuthiwa uyahamba esithembini, kwisithembu, hhayi isiZulu. Hhayi ubaba uMseleku ngithi naye wagcina ethi abahambayo. Ngifuna ukuni-understand-isa ukuthi injani le nto le, ibhizinisi kahle kahle, ukuze ningabuyi la nikhuluma ngobhululu. Uma kudlala Uthando Nes'thembu kungena imali, uma kufakwa amanga amancane for entertainment kungena imali ngoba abantu ababuka ishow i-viewership iyakhula. Akekho u-number 5 ongafuna kuze kuphela u-5 years. Ngaleso sikhathi uMacele uthi iwashi liyahamba, afika athi akamfuni, ephinde futhi ethi akasayingeni indaba yakhe futhi useyamfuna, usesaphotha ubabakhe. Into enjalo. Manje-ke okwenzekile recent, ubaba uMseleku uphoste i-picture because ngikubone ku-Facebook lokho. Kukhona noMangwabe wase ethi nawa amakhosikazi akaMseleku. Ngaphinde futhi nganifakela ividiyo uMangwabe esemaqaqa wathi uMbali Mangwabe Mseleku. Wakhomenta futhi ubaba uMseleku kuleli phepha wathi uMangwabe ukhona, umsebenzi wakhe uyadimanda kakhulu, yingakho engabonakali kwizinto eziyaye zivele ku-social media zomndeni ngoba yena usuke esemsebenzini. Even ukushutha Uthando Nes'thembu isikhathi ubengasitholi ngoba uwunesi. Niyakhumbula nithi uMangwabe akakhali. Abanye-ke base baphendula bathi phela uMangwabe akasheshi ukukhala ngoba vele uwunesi. Sake sambonapho unesi ekhala ngalela langa le-birthday kaMseleku. So niyabona uMangwabe akekho kwizinto lezi
zomndeni mhlampe kuma-pictures nama-video sesiwabone ngoba isikhathi akanaso. Futhi siyazi ukuthi kube khona isifo esifikile la e-South Africa nakuwona wonke amazwe onesi bababhizi kakhulu. Nangapha khona ibhizinisi. Yabona nje ukuthi ngoba sengilande kangaka bengizonihlebela ukuthi uMangwabe usekhona. Futhi uMangwabe-ke manje usefana negolide phela lapha kaMseleku. Ngoba phela usisi ubhizi uyasabalala nje impela. Siyambona ukuthi hhayi ubhizi. Futhi-ke manje ku-season 5 uvele watrenda kakhulu. Angiboni ukuthi sebengavele bededele igolide lihambe. Hhayi. Singayikhuluma iy'ndaba zabantu kakhulu. Nganitshela mina ngathi mahleba singahlebi kakhulu. Bengizonitshela ukuthi uMangwabe usekhona laphaya kuThando Nes'thembu. Usekhona futhi kaMseleku. Masithi Uthando Nes'thembu suke sisho Mseleku ngoba phela abantu abaningi mabebona uMseleku basho babona Uthando Nes'thembu. Okunye-ke mangibheka la ngiyazi ukuthi abanye bazongixeka. Mangibheka kula mavidiyo engiwenzayo kusukela last year kuze kube yimanje, amavidiyo lawa Uthando Nes'thembu iwona abantu abawathandayo kakhulu. So bengicabanga ukuthi ngibuyele ku-season 5 ngibheke mhlampe izinto ey'juicy lapha, izinto ezispice, senze-ke amavidiyo-ke anjalo for la bantu abawathandayo. Lona-ke ongawathandi ngiyaxolisa. Lona ongalithandi izwi lami futhi ngiyaxolisa. Ngangalithwala idombolo ngale voice webazalwane. Ayikho into engingayenza yazini. Ngeke ngiziphathe bethi yazi nje kungcono kube ngifike ngikhulume nge-English. Mase ngikhulume nge-English base beyabamba ukuthi hayi iyasala endleleni. Ngishintshe ngibuye ngesiZulu. Mase ngibuye ngesiZulu kuthiwe hayi cha ukhuluma kakhulu umosha idatha lethu. Bethi umosha idatha lethu. Ngithi hawu webazalwane ngiyazama lana nami kumele ngikhulume undendede ukuze nizowabuka lamavidiyo kungene okwamasenti amancane. Ngizame phela ukuthi-ke laba abathandayo ukubuka Uthando Nes'thembu ibe khona into abaphume nayo. Kodwa-ke lo zothi hey phela asifundi lutho ngalezi zinto usuke une-choice-ke lapho. Uyabona le yokuthi nje uthi awufundi lutho une-choice mtaka aunt, mtaka malume, mtaka gogo, une-choice. Why ngisho njalo? Into ofuna ukuyifunda mina ngiyazi kodwa wena uyayazi. Ngesikhathi wena uzazi ukuthi ufuna ukufundani iya ngqo kulento ofuna ukuyifunda. Into nje ofanele uyenze ukuthi useshe ukuthi mina ngifuna ukufunda ini, mina ngifuna mhlampe i-topic kanje, mina ngifuna ukwazi ngezimali. Kuvele-ke ama-options amaningi amayelana nalento ofuna ukuyifunda. Ngoba ngempela ngila angikwazi ukugesa ukuthi umuntu ufuna ukufundani. Bengizama-ke futhi ukuthi ngihambe ngaleyo route yokuthi hayi asibe nezinto engibona ukuthi siyafunda siyakha. 5 views. Uyacabanga ukuthi sengihleli phansi u-10 minutes wonke, u-15 minutes wonke, abantu abawu-5 kuphela ababuke leyo video. Kodwa futhi ngazi ukuthi phela lowo 5 lowo ukhona into ozoyifunda because zikhona izinto ezibalulekile. Lokho nje ngiyakwazi ama-aware of it ukuthi kunezinto eziningi kumele ngabe siyayidiscussa and izinto ezisithintayo. Nenze njani-ke? Anizibuki lezo nhlobo. Uyabona nje manje into eyenzakalayo makuvela into ehlambalaza umuntu ne-negative, abantu baqhubeka-ke begijime bonke bafuna ukuyobona lokho. Angazi noma kusuka ukuthi sithanda izinto ezimbi noma sithanda makuyindaba ezimbi. Angazi ukuthi ivelaphi leyo nto leyo. Kodwa nje iy'ndaba lezi ezidinga ukuthi sishaye ihlombe azijwayelekile ukuthi abantu beyilandele. Bathanda la kuthiwa ziyakhala-ke khona, it's ended in tears, kunjani, scandal. Uyabona? Angazi ukuthi ikhona into esixoshwa ngayo ukuze silandele lezi zinto noma sinomoya ohalela izinto ezimbi noma nje sithanda ukubona abantu besesimeni esimbi. Angazi kodwa kuba njalo. Ngiyaxolisa-ke abangani bami laba abangithandayo bayazi ukuthi kuvele kwenzeke nje. Ngiqala ividiyo kade ngiyikhulumela ngoMseleku
number 4 wakhe. Mase siyophela angisazi ukuthi sekufike kanjani lapho sesikhona, kodwa akusesho lutho-ke lokho-ke. Into engiyicelayo ukuthi usubscribe mawubona ukuthi lezi zinto engike ngikhulume ngazo noma engizifaka la ku-YouTube uyazithanda ezinye zazo. Kodwa nje mangikubhora ngiyaxolisa again, ungasubscribe mangikubhora ngoba ngizoqhubeka ngikubhore mase-ke ugcine ungasangithandi, usungizonda, ungizondela ukuthi ngiyakubhora kanti une-option yokuthi ulandele lo ongakubhori, ulandele futhi lokhu okuyi-entertainment kuwena, okumnandi. Hhayi-ke angisiyena-ke mina umuntu ohlebayo, ngihleba kancane nje ngoba phela ijele, angilifuni ijele mina. Angifuni futhi ijele, angifuni futhi kube khona umuntu othi yeyi funa leyo ntombazane leyo. Angifuni futhi nabanye bethi hey asimriphote, asimtsheleni ubani ngoba ukhuluma kambi ngayo, yabo. Asikhulumeni kambi kancane okungalimaza inhliziyo yomuntu nengqondo, okungaphazamisa umuntu. Yabo nje masikhuluma kambi ngomuntu, mhlampe kube ngendlela yokuthi hayi uzovele ehleke ethi awuyazini i-nonsense le, ayisho lutho lento. Hhayi sikhulume sesishaya inhliziyo phela sesivazathile inhliziyo yomuntu. Nawe ukufuni lokho ukuthi abantu bekhulume ngawe kambi, uzoyibuza ukuthi hayi bo Nkosi yami nginjani kanti nami kangikwenzi-ke lokho. Futhi umusa ukukuza ngalowo moya la. Yabo umoya lowo ukuthi wena uyamzonda umuntu ongamazi ukuthi ulalephi wavukaphi, ngiyawukhuza lowo moya. Umoya wokuthi nje wena ulwele umuntu ongamazi ukuthi manje uhleli kulephi ihhotela noma uyadrive ubheke kwenye indawo. Asiwudingi lowo moya la. La siyahleba, siyadlula kubona, nasi siney'mpilo zethu. Okunye-ke ngiyathanda ukuthi mabe khona abanamabhizinisi mhlampe obonayo ukuthi uma ngingalifaki ibhizinisi lakho la, mhlampe ngichaze kancane, bakhona abantu ongabathola as customers or clients, ngingakwenza lokho, I don't mind. Into engayithandi ukuthi phela sibe nokukwebana kuphela. Cha, ngiyakuthanda-ke lokho ukuthi into vele benginayo emqondweni kuwukuthi-ke before ngangicabangela kwakuyinto eyayigxile kakhulu kwisiZulu ngoba kahle kahle ukuqala lo shikashika ngangithi nje ngifuna ukufundisa isiZulu ngenzele osisi laba ababhizi, uthole ukuthi uyathanda ukuthi ingane yakhe ifunde isiZulu manje ngenxa yomsebenzi nayo indawo ahlala kuyona sebekhuluma nje i-English kuphela. Benginaleyo plan ngale channel ukuthi nje ngizofunda isiZulu, ngiqhubeke-ke ngi-add ama-languages ethu la eSouth Africa. Ngenzelani? Ukuthi abantwana bethu bawazi ama-languages abo. Kwaba ukuthi-ke abazali ngiyacabanga ukuthi mabebuka i-YouTube babuka lezi zinto abazifunayo, mhlampe abagxilile kakhulu ukuthi hayi ake ngifunele ingane ividiyo efundisa ngalokhu, ngabona ukuthi ayisebenzi because bengiyithola i-feedback ukuthi abantu ababuka amavidiyo engiwenzayo abantu abaneminyaka emngakanani. Ngabona ukuthi okay, makuyile age group and i-gender kuyile, yini abayilandelayo kule age group. Ngayihlaba-ke esikhonkosini ngoba hhayi Uthando Nes'thembu wosisi ngiyakuthanda. Ngiyazi-ke futhi mina ukuthi hhayi ngoba osisi bathanda isithembu, bathanda amakhosikazi Mseleku, mase befuna ukubona nale drama eyenzakalayo, mase bezogxeka uMseleku, mase bethi kanti labo mama abajabule bahlaleleni, into ekanjalo. Ekugcineni-ke sesibuka idrama yakaMseleku, not a reality TV show, because izinto ozibukayo azikho 100% real. Kunamakhamera, kuno-producer, kuno-editor, kuno-writer, kuna-makeup artist. Makuhlangene le team khona kufanele besale nakho ephaketheni. Ne-crew
khona okufanele ukuthi sale nakho ephaketheni. So yenziwa njani leyo nto ihlangane kuleyo goal bekwazi ukuthi beyi-achieve? Funzani abantu lento abafuna ukuthi abayifunayo.